We are so excited, Lana, in the studio right now. It's spectacular in Mini Dlamini because it is happening. It is happening. It is happening. And that is the date tonight. I'm going on a date, guys. Since I was puffing, cute. I thought I was going to stay like this pair, but I'm feeling a bit cold. Plus, we tell us if I go bow tie about for so some nails got changed. Okay, question. Am I doing heels or sneakers? He said he's wearing a bow tie. You must definitely wear heels. What's in, man? Okay. Yeah, this is coming from a big brother. Go wear heels. Okay, cool. I'm getting heels. All right, I'll see you in a moment. Get out of here now. Bye. So get ready. Yeah, I like it. Oh, a gentleman. I love it. Thank you. Relax. Thank you. I love the flowers. Kuzona sawubona. Sawubona zwethu njani? Lapho thi ngumfowabo Nqumalo isigwili esisha inkinsele esha isigwili uyezwa. Angiqalelana nkosazana ngibonge nje ithuba lezi insizwe ezimbili osebenza nazo ethe zalibeka phambi kwethu. Nkosazana ngizokuthembisa iGolden Diamond noma ngizokuthembisa umhlaba wonke ngoba umhlaba unabanikazi bawo. Kuphela ngiyokutshengisa nje impatho nothando nokukondla enkosazana. Hayi nemali encane. Ngiyafisa nkosazana ukuqonde ukuthi angizwanga Ntombi. Ngithe hayi nemali encane. Nkosazana noba ngichaza ukuthi ngithembisa uthando nokukondla nokuphatha kahle ntokazi. Hayi ngiyeza. Ngisaya lapho emalini ngoba before ngifike emalini kufanele ngiqale ngazi ukuthi umnumzane uDlamini imbenge yakhe igcwala ngokungakanani. Lela-ke nkosazana ngiyafisa ukuthi uphile nami kwelempela ngoba mina kwelemqaba ngiphila nawe. Ngiyakuzwa konke osekushiwo ntokazi vele konke sengikushilo kuzwakala kungenalo iqiniso kuwena. Kodwa ke angikusoli nkosazana ngoba icala lithethwa ufakazi. Kodwa ufakazi wami inhliziyo noma ungeke uzikhiphe uyibone ntokazi kodwa ke ufakazi wami inhliziyo. Mina ngiyafisa ukuthi unginikeze uthando lwakho. Yonke ntokazi lalela yonke into ekhona la emhlabeni phakathi komthunzi welanga edalwa uNkulunkulu. Bese ukuthi abantu beyiphazamisa indalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthumele lezo nsizwa nazo lapho ukuthi ziveze leli thuba lokuthi ngikhuluma indlela enguthanda ngayo. Sengawe wena ke ufuna ukubhidliza into ethala uNkulunkulu ukuthi ungayenzi. Sizwa yakithi khuphuka. Ayibambe sweetie, bambe sweetie. Ha. Madlamini. Yebo. Malandela ngokulandela ezinye inkomo zamadoda. Ngiyaphila kodwa mama. Ngiyaphila njani? Ngiyaphela namkosazana ukhuluma nolanga lethu uMadlandeni umshefu kudla abantu abazangisekelambile cha ngaphandle nje kokuthi nami ngeze ngikumashele sakhe isikhathi ngiyabona nelanga selithambene kumele uhambise ibhakede ekhaya so ubaba naye kumele aphekele so angifisi ukubambezela la emfuleni ngoba nami bizongihlwela ngingasayibona indlela ekhaya kodwa cha ngithe ngila emfuleni intokazi hayi ngase ngiyibona inkosazana ngase ngithatheka nami ngase ngithi hayi cha angingadluli ngoba ke sengizwile ukuthi intokazi le ubaba usazamukela inkomo nami nginesicelo sokuthi ke ezakoMadlandweni inkomo zihambe ziyojika lapha egcekeni lakoDlamini ngiyafisa inkosazana le yakoDlamini ukuthi iyohlonipha lapha koMadlandweni ngiyazi nawe kukhona la uthi awuhloniphe khona njengomuntu osifazana kodwa inhloso yami akukona ukuthi ngifise izifiso zami nenhloso zami kodwa ukwanelisa lokho umnini okuyinhliziyo yami njengamanje inhliziyo yami bathi ayiphakele kodwa njengamanje kuwena igcwele uthando ididekile njengamanje ngikhuluma nje nawe phakathi police station ngivula icala ngoba usuwonile nkosazana bopha khwanazi yakeze manje ngiyafisa ke nkosazana ukuthi uyivumele yakoMadlandweni insizwa ukuthi ke iyihlale phansi nawe ithi ukudingida lolu daba lolu ngoba lijulile lona asikwazi ukulikhulumela simile ngeenyawo idinga nje sihlale phansi njengabantu abadala sibonisana indlela ngiyathemba ukuthi oDlamini bebonke sobafaka ezisikhathi esiqhubeka kodwa njengamanje mina ngisadinga wena nkosazana ukuthi ke sihlale phansi bopha insizwa hayi siyakusho sanibona insizweni unjani bafu ngiyaphila njani ngathi nawe inspired nje kwenze njani ngibuka naye intokazi lapha usesebenzile umqashwa isondeze eduze umntana umuntu awubuke noma emamatheka amazinyo akhe angithinta kamancane hayibo yami ngizoza ke lo
usiphelele wangapha empangeni. So when uthi said ukuthi awufoni uyangena Hayi studio. lutho. Phakathi inside. Lutho. All right. Eyani iminyaka njengoba sengikhona nje lapha eduze aphelile amahlathi wemini. Yabona nje njengoba ngubuka emehlweni ngifuna uwazi nenhliziyo yami imhlophe njengomuso bakho. Yabona isithombe lesothanda enhlizweni yami. Asiphelele ungakafiki wena nembala egqamile. Manje awusho. Njengoba nje uhleli lapha uma uphuma lapho uzwala. Hayi bengizoya endlini mina. Asenze nicebo ke. Kunganjani indlu yakho kube yimina? Kube yona ndawo othola ukuphumula lapha enhlizweni yakho. Hayiwa. Asenze nicebo lokuthi mawuphuma la kube ukuthi uza kimi. Mawuthi uye ekhaya nje kube ukuthi emini ekhaya lakho. Uphudla mshunqisi makusona. Angizukunaba kakhulu wena Siphe. Sure. Kodwa ke ngizozicela amadoda ukuthi nisize nethole inkomo sizokwazi ukuthi sivuke noma usuku lakusasa. Sure. Sonke sihlangane nihambe nongicelela ubuhlobo obuhle lapha. Siqonde khona kaDlamini. Ningisize bafowethu, ningisize. Ngehlulekile mina. Ngehlulekile ngiphelela nje amazwi. Hayi insizwe uyibeke. Ayibekile. Sibalikhulu, Jamaka Sijado, uyaphila Nkosazana? Ngiyaphila njani? Nokonke kuhle Nkosazana. Iphimbo nje lakho usavuma. Hey, Nkosazana iphimbo lakho limtoti. Liyankenteza ngathi ngahleze ngilizwa njalo. Kuzo zonke izinsuku kuzokuphila kwami. Mangingathola ukuzwa leli iphimbo. Angisaphathi kamehla akho akhazimulayo Nkosazana. Kodwa ke ngibili. Ngivela kwaNongoma mina uSuthu. Isigodlo lesesile enyokeni ngisibuka kanje yaNkosazana. And futhi uyazi ke Nkosazana ukuthi la eAfrica mawufuna ukwakha empire kumele kube khona umuntu wakwaDlamini. Ngisho nesile esidala size sathatha kabili kwaDlamini. Nomengameli ozalwa namhlanje uganwe uMadlamini. Nkosazana ngingowakho. Ewu Kuyiphysics engayifundayo ithi positive no negative ya attract. Okusho ukuthi njengoba ubukhulele lapha kuma urban areas ngengokaNongoma emakhaya. Kune attraction vele khona Nkosazana. Ngivumele kusasa Nkosazana udaba lami ngiyolibeke Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Omini Dlamini gets to go on a date Kesana with one of the guys labe bamshela lapha ku Gagazi FM. So DJ Neves no spectacular bende mdlalo la batshela khona abobhuti labathemba ukuthi abashele phela babeke amagama lapha ku Mini Dlamini utokhetha lo yi1 wabo lo dohamba naye ku date. So ukhethile they went out on a date. We're just waiting to hear my results from Mini Dlamini ukuthi how was the date Kesana. But looking at my videos, it seems like a date oyihambe kahle. Will this person really win Mini Dlamini's heart? Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out, so goodbye.